have a meeting on Tuesday in town. Alright, close it now. Tell them come in, Buffett. Tell them come in, alright, no. Close it now, close now, in town, by 8 o'clock in town. You'll find out where we are. Please close the shop out. Come on. Close it. There's a man, Buffett, I'm going to close it. On Tuesday, we'll speed you my telephone open that. Close the shop, man, get to go to the land, I'm going to open, we'll speed you 8. What we want is I let it all. We want ingane ngane kanje izohlala esitolo. Ngeke ngaguarantee ukuthi ngane ibhejo ngamalo khuza lengane le. Because awuyazi ingane ihlalele na sanibona. Please close the shop on Tuesday 8 o'clock. I need you in town. Close it until you come to that meeting in town. Do that. Siswami angizwa ngithi ngicela beze emhlanganweni ngo-8 ngoLwesibili. Don't open this shop until you come to that meeting. Please, just respect that. When I talk to you, you must listen to me. When I talk to you, you must listen to me because I'm saving you. Okay. You must know that. I'm saving you. Okay. Close this shop now and stop selling. Tell everyone you are not selling. Sisi, Pumangapan. You must respect me when I do this. Because I am the only one who's conducting this peacefully. Close the shop now. I don't care who gave you permission for this thing. I don't close the shop now. Keep acting like that and see what's going on. Hello, on Tuesday, in town at 8 o'clock on Tuesday. Close the shop and don't open it tomorrow and Monday. On Tuesday morning at 8 o'clock, come to town. You will find us. You will find us in town. Okay, close it. What's up? No, don't open the shop now. Hello, someone. Bako, please close the shop. On Tuesday, come to the meeting in town. Close it now. Is this your child? Okay. Close the shop. Is there anybody in the shop? Sisi, kumani ngapho ngemuva balana esitolo. Ngimsombuluko ngolesibili ngo-8 o'clock ngicela baphathi bendaba phezulu nezo. Cela nibakhumbuze akuvulwa kusasa na Monday. Sizoqala sibe nomhlangano eQunu ngo-8 o'clock ngoTuesday ne. Then sizokhuluma ukuthi kuyiwa kanjani phambili. Close the shop now, my brother. Now, please. Usukhokhiwe mkhawa qala. Please do it now. But it's not. Hello. Uyasiza isizulwane. ngoLwesibili ngo-8 o'clock lapha eQunu laba beze khona kusasa bavule. Kusasa bavule la ngoMsombuluko. Kusasa olesithathu. NgoMsombuluko. Kusasa bavule ngoLwesibili beza lapha. Balani lento le. Bana lento, para. Woza baba. Bala la. Bala. Umsani itoze nomqede balani lapha. ngoLwesibili beza lapha eQunu. Please. I'm a customer, and I'm going Hello. Guys, close the shop now. Finish your sales and close the shop now. And on Tuesday, 8 o'clock, we have a meeting here. We have a meeting here on top here. We have a meeting, a peaceful meeting. Okay. Close the shop and don't open it tomorrow. Okay.
On Tuesday morning, 8 o'clock, we have a meeting here. Okay. All of you must come here. All foreigners must come here. Okay, thank you. And we can talk. All right. Sir, take the key and open this thing. Please, guys, you must understand that I'm protecting you. I'm protecting you guys. Close this thing now. No, it's fine. Close this and continue to do whatever business you are doing inside. But the shop must be closed. If this one, relax. Finish everything yourself. But close the shop. Yeah, we understand. Hello. On Tuesday, we have a meeting here at 8 o'clock. At school, you don't open. Alright? No one can hear on it. We have on about. Stop drinking that shit. I'm talking to you. I'm saying on Tuesday we have a meeting here. It's disrespectful. It's disrespectful when I'm talking to you and you are doing something else. Our boy has been kidnapped. I hear you. Our boy has been kidnapped. Our boy has been kidnapped. It's been kidnapped. Do you understand? So you don't fucking give me a face. Close this door. No getting in a party and cock and to cock and a poor man. Are you thinking you must balance and then we'll take a wedding about in a cotton was home? You will open Alright, see ngokomthetho wase-South Africa uyazi ukuthi ama-spaza shops and tuck shops and car wash and all other small businesses are reserved for South Africans. Alright, sicela baba wami ngenkulu inhlonipho sicela ukuthi uqoqe impahla zakho uhambe kusasa nje sabeka umhla ka-30 June as a deadline by which the foreigners must have left the country. And then you, as people who have shops, we understood that you have leases, you have this, and then we gave the whole month of July to sort out yourselves. All right. So can you please do that like everybody else, because we are actually sorting out the economy of the country, and the economy must go back to the South Africans. It's not the hate. It's not that the community wants you to stay. It is the law of the country. It's in the constitution. It's in the constitution of the country. So we can't go against the constitution of the country. Can you please do that? Yeah. And we have a right to go inside your shop, help you take out the stock, but we won't do that because we don't want people to say we took your stuff. But you must respect that. And I heard that you have a bottle store here. You also have a bottle store. Please, you can. Those are reserved businesses for South Africans. It's a law, and the law says when you are coming to do business, please, if you have, Mama, ayikho into I understand. You can't have premises yokurun business unga-understand lutho, please. When umuntu wakithi onsundu ungwala, so wena musa ukuba ngaphesheya, because lento senza siyayazi mama, siyenza lonke izwe, ngeke sivinjwe abantu bawaceza, siyenza lonke izwe, and kunabantu abakhathazekile ngalelizwe abayingxenye lomsebenzi esiwenzayo. So senzeni senzeni police station.
lungile ngiyakuzwa lokho kushoyo mhlambe into ongafanele ukuthi nizela sizokwenza ngoba phela thina saye police station nathini socela uvulele ngoba singathela indawo kodwa no sizovula lesi sitolo asingavulwa ngisho nawe yena uma angithi akusiza into zakhe phakathi yeah no akunankinga yikho sithi akayikhiphe mama please cela uqaphele ukuthi sikhuluma kanjani sikhulume kahle uyangizwa lalela ngeke size siye police station umthetho uyawazi umthetho olawula ukulawula komnotho wethu no akunandaba that's why I'm here and that's why ngisiza izwe angina mawuthi wena amaphoyisa awawazi umthetho uyawazi wena laba bawulandela ngomthetho ukuthi bafikele angazi lokuqala nje awubingeleli ngisho ukubingelela uqhamuka uyaxambukela nje enkulumeni isikhuluma ukungahloniphi lokho kokuqala nje ukungahloniphi nje uqhamuka usugibela usibuza imithetho usibuza yonke into ngwala kwaZulu uhlulwa ukubingelela singamadoda uhlulwa ukusibingelela asizile kuwena size kunanga umuntu wena mawunenkinga uzobona ukuthi uaddressa kanjani akunankinga mama sizomkhiphela lokho la ekhaya sizomkhiphela ukuthi akayena wala eSouth Africa umthetho wase South Africa olawula umnotho wase South Africa ngaphansi kweconstitution uthi umuntu wala owangayena wakulelizwa akakwazi ukown ispaza shop ituck shop noma ama saloon noma ama hardware noma ama car wash so ke sithi thina uma lesi sitolo umphakathi uthi uyasidinga thina as abantu abasebenza lo msebenzi we will offer ourselves ukuthi kube khona ilunga lomphakathi elivula lesi sitolo siqhubeke sisebenze but lo kufanele ahambe ninga protect lo muntu akaqonyiwe yibo bonke abantu bemphakathini no uzobiza wena usalusho lokho lo uzobiza wena no uzobiza wena siswami uzobiza wena usale wenza lokho ngicela ningayenzi lento eniyenzayo ngoba siyasho ukuthi isitolo sizoqhubeka yini enzima isitolo sizoqhubeka sisebenze yini enzima umphakathi angithi ufuna isitolo singapheli yini ke enzima ngoba kusasa lokho kusayo lesi sitolo lona mayikhipha impahla zakhe kusasa lokho kusayo ungashona ilanga kufaka impahla la esitolo ngoba yes sizokwenza thina ngoba sifuna thina kuqhubeka abantu bakithi besebenze la uma wena ungeke ukwazi ukwenza noma mengeke ukwazi ukwenza sizokwenza thina sikwenza yonke indawo okay hayi mangaphandle ukuthi nina nivikela lo anivikeli isitolo lo mphakathi enosebenzayo umphakathi ufuna ukuthenga isitolo awuthengi yena lo muntu lo ngeke sithenga khona yes umphakathi uthenga songizwile nisisuthi thina isitolo soqhubeka sisebenza okay yeah wena ndoda please thatha impahla zakho we don't take your stuff we don't harm you we don't intimidate you we don't do anything against the law or that impedes the law but we are saying the constitution of the country says these you guys can't run these businesses that are supposed to be run by South Africans. It is the law, even in your country. Even in your country, it's like that. In all countries. Yeah. So, insizwa zendawo lezi angithi. Azikho zendawo la. Oh, okay. Lezohamba nazo nje sinazo sendawo. No. Lezohamba. Wesisi, wena lo sisi wapi lo sisi? Wapi lo sisi? Wapi? Umbizele lokho akwenzayo. Mama, ngicela ukubuza wena uma ngabe lo muntu ephuma namhlanje la wena uyafisa yini ukuqhubeka nokusebenzisa isitolo? Yebo ngangeza. Ungakwenza lokho? Then thina sizokwenza isiqiniseko ke sokuthi uyaqhubeka. Yeah. Ukuthi ngoba nithi uthi incwadi ezishoyo ukuthi lezana zakhe. No, umthetho uthi itolo umnotho lomncane wasezweni akufanele ube sezandleni zabantu bokufika ungumnotho ngokomthetho wezwe obekelwe abantu base South Africa ngithi ukurana isitolo mama kudinga ukuthi uzofunde kakhulu so kukhona abantu abafundile abakwazi ukwenza amabhizinisi amakhulu khona abantu abakwazi ukuluka inwele abangafundile kodwa abakwazi ukuluka inwele so ke uma ngabe leyo mnothe kanjalo engadingi ukuthi uzofunde kakhulu ibekelwe abantu base South Africa and laba abantu mangabe kwenzeka ke ukuthi umthetho uyabuvumela ukuthi abavule ibusiness noma leli lingaphezulu kwalawa amabhizinisi umthetho uthi abafike no 5 million before bavule ibusiness ukuze kubhekwe ukuthi makwenzeke edlwengula ingane endaweni noma kwenzeke enze icala kufanele aboshwe noma kufanele adiportwe kufanele kusetshenziswa wakhe ama resources not ama resources kahulumeni so ke ilokho esikushoyo into ekhona esemthethweni ayikhulunywa yithi yeah ukuzela khona ukuthi njengoba besho ukuthi incwadi unazo engahlala sokuthi ula eSouth Africa cha akanazi incwadi zase South Africa lo uneza ku mama bakithi
akanazi utshelwa yimina Unezabuko. wena wazi ngani ukuthi why we uthi kuze kuhambe sekuqedile okusalayo ngicela sihloniphane madoda nezwe angithi niyangibona ngilwi ningabafowethu sifuna ukulungisa thina izwe lethu hambani emakini khumbulana abafayi benu yes khumbulana abafayi awumkhumbula umfazi hambe